maybe you're going to qualify for this card and don't hold the 2.5 pounds. So what we do is also we apply your credit score so that you can qualify for better. Yes. So what I can do for you today, Baba, is to write a free credit check for you, whereby you can check your credit score and also check the accounts that are under the name if they are up to date. Yes, Baba. Please note that our calls are recorded for security and for the item number for the credit check analyze the down on the back. Hello, Jenny. Okay, back there. 0512. Hi, Moses. Hey, guys. Sanibona ninjani. Hi, Swazile. Hi, Andile, guys, ninjani. I'm still dealing with people abablacklistiwe. Sadile nabantu abanama negative listing apart from under. Hello, Andile. On time. Ngisadile nabantu abablacklistiwe. Ngisadile nabantu abako-jet review, guys. So, ngisawenza futhi ama-free credit check. Mafuna ukwenza a-free credit check, ngisawenza ama-credit check, guys. Ngithatha inamba yakho u-inbox, sikhulume khona ku-inbox wami. 'So muzazi ukuthi nenkinga blacklistiwe or ba-debt review or bakufaka i-red flag ngaphansi kwegama lakho kodwa wazi ukuthi wafaka ubani. It's fine, you can inbox me sikwazi ukuthi ukhulume, guys. Okay, yes, sengiyabhalile kwami. 87 okay, mama nganika inamba yakho ngifonela kula nkinga. Ngisebenza eThekwini ku-Field Street, Zomasha House. 561 It's a Baraka Group Company. Baraka Group Company. Okay, pick up. Oh, that's it. Yes, ngisebenza khona, guys. Ngidila nabantu abanama-negative ngidila nabantu abanama-negative listing ngaphansi kwamagama abo. Mhlawumbe ngabe u-blacklisted or uba-debt review, sikusiza usiku-remove khona. So bekuyinto ekanjalo befuna ukuthi ngimtshele yona, guys. Abadinga usizo sebothatha inamba yami bengi-inbox. Okay, uzazi ukuthi unenkinga usuyokwazi ukuthi uthathe inamba yami nge-inbox. Sengiyavala ulive wami kumele ngihambe ngiyosebenza. Ngizonibona.
Ngiyabonga. Cela ungipha then I'll inbox you. Okay, it's inamba yami. Kwanda it's 072. Inamba yami ayithathwa noma ubani guys, ithathwa umuntu udinga usizo kuphela. Ngisho ngisho laba abanye ngoba ngiyazi bazothatha. It's 072 484 334. It's 072 484 3444. 072 484 3444. Namba yami leyo ya WhatsApp. Ngicela ukuthi Rwanda ungi-inbox khona ngizokwazi ukuthi unginike inamba yakho yama-calls. Yes. Ngicela ukuthi ungi-inbox khona ngizokwazi ukuthi unginike inamba yakho yama-calls. Angizokwazi ukuthi ngikuthole kuyona. Because mhlawumbe ngangithola manje ku-WhatsApp because angikho efonini kakhulu kodwa ngizokwenza sure ukuthi uyangithola manje ku-WhatsApp. It's fine, I'll show you. So, sizobuye sikhulume guys. Ngiyangithanda ngenhliziyo yami yonke. And okunye angekwazi ukulokhuza my guys. Angeke ngize ngikwazi uku-inbox manje. Ngiyabona khona aba-acceptile. Ngeke ngikwazi ukuthatha ama-accepts njengamanje because ngisemsebenzini. Izinto zantambama lezi, izinto zantambama. Mase ngisendlini. Manje nje lento engiyenzayo ayikho right, wrong. Hey phila ngeke ngikwazi ukuthatha ama-accepts yazo. Uma ungidinga ungi-inbox. Kodwa guys okwamanje abantu abazongi-inbox yilabo abanama-negative listing. Yilaba abako-DMC, abako-Nimbuli, aba-blacklistiwe, abantu abazongi-inbox njengamanje. Phila. So guys, ngizobuye ngikhulume nani. Ngiyamthanda, sengiyavalelisa manje sekumele ngibuye ngaphakathi emsebenzini ngisebenze. Because ngibuye ngisebenze live, ngibuye ngisebenze like i-dial. Inbox me in percent. Okay. Inbox manje. Wephila, thani hi ku-inbox manje. Because baningi abantu abalapha. Awuvelanga? Thani hi manje ku-inbox uzobona. Thani hi manje. Ngizokwazi ukuthi manje wena self thani hi manje. Ngizokwazi ukuthi ungithole. Because guys baningi abantu abala. Baningi. Then Kwanda Phila ku-inbox. Hey.